futhi umlando we-EFF akekho ngazi ukuthi iqembu eloholwa ihlongandlebe lokugcina ngci uMalema iphinde futhi nalo libe amahlongandlebe. Ungcono kakhulu lapha Nkosi yami bakithi angifuni ukubaqhambela amanga bonke ngoba sengikahlala la phansi almost bonke nje. Yabona nje uShivambo noMbuyisendlozi ayibangcono kakhulu. Bangcono kakhulu. I-articulation yabo politically ne-leadership yabo ne-respect to other people they do have. uNdlozi kanye noShivambo. Bese kuthi uMalema as a role model of the most young societal people of South Africa. He have done excellent in most of the things, and he have done worse, more than the excellent that he have provided to the youth of South Africa in terms of ukuthi abayihlongandlebe. And ukuba ihlongandlebe destroy the majority of anything that we have ever done, being highly disrespectfully, even when it's not necessary. Nakanjani kuyibulala yonke into ozama ukuyenza, nokuzonda nokuba tribalist bokwakhe uMalema kwenza ngokusobala ukuthi ngempela he don't understand us as South Africans and African people. Into efunayo nokufuna ukuyiachieve yile yena asuke eyizingela nasuke eyihlosileyo. Okuyini na is a political score from the African National Congress. Njoba kade ayibonga nje ethi uyayibonga ukuthi ayimfundisanga lokho njana i-tribalism uqinisile. I-tribalism uyiqale ngoba izonda uZuma. Yes. I-racism uyiqale ngoba uzonda uHelen Zille. Yes. You are stupid, Malema. But you think you are smart, you can think you can outsmart people by manipulating them. You'll never win that. We may be nothing, we may not hold any position, we may be normal people, but God have gave us brain. The insult that you pour against the former President Jacob Zuma is an insult that no one can ever explain in this world. Against Lindiwe Mazibuko, against Helen Zille, against whoever seems to be political against you, but you choose a tribalism ticket and a racism ticket to fight against that person, which is totally wrong, Julius Malema. That's why that amongst all of you guys, if I've seated with you down, most of the times, is I've recognized you as a delegate of this province of KwaZulu-Natal, the president of the Penguin Nation, uNgizwe. Ngakuhlonipha ngakunikeza ungiyane ngoba umuntu omkhulu kulelizwe uyahlonishwa. Anongena nihleleke njalo ngoba nizolimala la ngoba izinto siyibhekile. Asilele. Umuntu angene halaza ngoba manje umuntu uyabona nje besebenzani manje. Manje ke bafethu mina nginasikhaso kuyoma enkantolo basibheke kuma election. Into ebalekile la eyokuthi ibaleke ngendlela eyisimanga le yokuthi ulompala lo kuthiwa sipuphu kusendele hash lo kuthiwa lo wala ku province of KwaZulu-Natal, the same person that's supposed to guide you Malema and to guide the whole FFF and educate them about this province. Ukuthi ede magameni ngawenza to Marshall Dlamini isiphuphu nje uyazi ukuthenga abantu nje babulala abantu ngandlela enenza ngayo. Ngiyazi ke nini ninedumbu phansi ngapheka kwalokho kuphinde futhi kuzothi wena sendele hash
uyisiphuphu esengazi lutho uyisilima uyisayiduku nje yokukhokela amafinyela kaMalema wena inhlangano ngiyayiqala mina inhlangano engenayo inhlobo uSG hlobo secretary general oyisiduphunga njengalo kuthiwa uMarshall Dlamini. Marshall Dlamini, even your own parents, your own family, your own associate, that's why you can even never go to your own village and your own iwadi ngeke uzugcwalise ngisho uthuphuli ngeke hlobo because abantu bakena bakwazi newadi yakini ngayiwazi ngawo yonke indlala. Same thing applies to Julius Malema. Malema ngaza igcwalise iseshekho ngisho uthuphuli. I've said it in advance and I'm saying it right now. Uthina siyathanda kwela kithi without being tribalist, but we are being loved in our own land. Charity begins at home. If you want to know what I'm talking about the Zulu kingdom. Can you ever imagine the Zulu king? When he walk, he does not walk peacefully. There's always intimidation, positive one, appreciating, taking pictures. Mina nje, ngona nje, angishawo moya mina. The president of the Bengal nation, I don't walk peacefully. Angishawo moya mina. Even in your own land, angishawo moya mina. People are appreciating us because we are truthful, strong, and powerful, and know who we are. Jacob Zuma, you know it. It's very important that you understand all those dynamics politically and political landscape in terms of geographical areas and understanding who belong where and why that person is important and to be appreciated. Mandela can rise from the grave right now. Eastern Cape, South Africa, Africa, and the whole world. So it's important to understand all those things, but you call yourself politician. You can never walk freely as a result of honesty and being truthful to our society and the rest of South African people and the whole African continent. So it's important that you understand all those dynamics. Number one, nganza wethu ngiye ngaphazamiseka ngavinjwa ngathathela amafoni ngikhuluma ngabopha abantu aphinde futhi ngaqhubeka ngayenza umcimbi wokuvulwa kwamabhinqa unyaka njengoba kade ngwenzile umcimbi wokuvalwa kwama universities ngenxa ukuthi amabhinqa asenkanise kakhulu ema universities engwenzile emzini kababa khona la eThekwini emzinyathi kwafika ababhinqa phelela kakhulu eqhamuka in all different universities. I appreciated that as a Bhinqa president, but baba mongameli sicela uzovala ngathi mina mase sivula ngiyonimemeza basho bathi hayi uyosha umhla ka 10 impela hayi sesingangawe eThekwini ngathi awukulungileke umhla ka 10 asu siyawukhuluma ke awuhlangana umhla ka 10 ukuthi khona omunye oshada umhla ka 10 akusho ukuthi udwendwe lama libalekile zakhala ke manje ke imgodoyile izinja yathenga amaphoyisa ayelethwa elinye lamaphoyisa usomaqhuzu lapho kuthiwa uMajola eSiyar Swati lo yaphoyisa leya and ngicela ukuthi uGeneral Mkhwanazi noma Simula kanye noBhekicele benze uphenyo against uMajola lo phethe istation lapha ngoba kunamagama awakhuluma engawezwanga kahle maye engibizele eceleni ethi yini umcimbi wami ungawenzi kusasa ngeke abayifune lezi zinto abayifuna manje yini umcimbi wami engawenzi next week ke ngeke abayifune lezi zinto abayifuna manje wathi kimi mangifuna ukwenza ngakusasa angikhohlwa ngeke uze wenzeke ngisho ngaletha abani ngisho ngenzani. I decided to humble myself and
dig down and find the investigations and evidence. And I found out. Angathi siyafana Julius. Angizwe. Sihlaniphile namasoso futhi akhona. Futhi siyakhuluma iqiniso. Noma ubuye ube namanga wena ke umgodoyi nje ongenamsamo nje. Akuphela nomuntu owazoyisemkhulu. Owazi impande zezwe lakhe. Owazi inkosi emphethe. Owazi induna emphethe. Owaqhathwayo. Cry police, who pretend to be a cultural never finyile benjale. Uyayibona ungamenyala kanjani? What awungazi? Awungazi? Are you sure? Smallest boy ever. Ngiyakubona kwesmallest boy. Lo Eva ofaka egcineni wangikhumbuza uAdam. Iwona wangicasula ukudlula zonke izinto. Ofanele mhlawumbe nje shame zama impilo shame smallest boy. uEva smallest boy Eva wangikhumbuza uAdam ukuthi ubani omdala uEva noAdam. You are pretending to be a Goliath, but you have forgotten that you are facing the Davido. I am the David, and you are the Goliath. Where are you? Asikafiki nje mafinyeleni. Buka nje. Umuntu ongawadla ama-drugs buka nje. Buka nje. Lord. What kind of human being are you? Stupid motherfucker. You think you can be the leader of this country? You can lead our society? You think you are the role model of the youth of today? In the future? Never. Ako mafinyile la. Ubani ongafutela mafinyile? Ubani? Ungafutela nje mafinyile akekho. Zero. Isichitho sokugcina ngci. Ngoba wangithithi ingono enhliziyo yami. Sasikuphi isidingo sokuthi ube so personal. Uphuca imoto ngenxa yakho Julius Malema. This is being cruel. This is being extremely personal. Sasikuphi isidingo sasengekho. Sasikuphi isidingo sokuthi uthumele abantu bezokuphazamisa addressination. Exercising my freedom of right, freedom of speech. Sasikuphi isidingo sasengekho. Besikuphi isidingo sokuphazamisa isopa yaseGauteng ngalendlela enenze ngayo naze naxoshwa kwaze kwamiswa yonke into ke nashaya abantu ngehlalo besingekho lento edenzeka namhlanje Eastern Cape isidingo sawo besikuphi. You can exercise and raise your concerns, but you already expose yourself as an extremely violent political organization in this country. Unfortunately.